Ngithi bhala amabhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala amabhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala amabhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala bhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Ngiyabonga baba wami ngokungilanda ehlane. Zungibhale encwadini engcwele. Baba wami ngikhokhele. Ngizalwe kabusha ngomoya oyingcwele. Ngingene nabakithi ngingene. Sengingene, sengingene. Angithi bhala amabhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala amabhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala amabhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala bhala, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Mama. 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 Ngana kahle. Indawo yakho. Kalakatha. Kalakatha, uvuke. Vuka ngiyaphi manje? Vuka man. Kalakatha, vuka. Yini manje, yini manula kangaka, sithini? Awenza isilali yini? Angene embhedeni. Ngicela uvuke sikhulume. Ingani kusenani? Kwenzakaleni? Yini ndaba ungagqokile? Awehlisa umsindo nalo muntu wakho, yini manje futhi? Zama mfethu, awenza isilali. Yini? Zama. Uzinhle, you bum. Ayi kona lokho-ke wazozolala. Fike kanjani la? Uzuyahamba Fuck. Ziphi? Awu. Thula zama, ubheke. Awuphakame. Mina nawe sazoxoxa. Sazomchazela kahle. Hey. Hayibo Phindile mfethu, awusangivusi ngani kodwa buka nje ngalala cishe waphuma ilanga. Lapha ibhabhalazi sikhokha ingeke, ikhanda liyasho. Hayibo Phindile awungiphenduli ngani indaba? Athi ngikhathele sekusulile. Hayibo Phindile, awukho right. Yini inkinga? Khuluma nawe. Ubuye umuncu nje indaba. Hayibo Phindile khuluma. Ase ngikuyeke wena. Yabona phela onizolo ephathini. Oh ma, bekulithi. Lalela uLucas. Oh ma, you are such a gentleman. Engibamba ba. Awume mani bethu, awubanga awuye kuba ngisicefe. Yazwa yini? Ayikungithanda. Ngobona indoda, indaba ne? Lala. Ungihlukane mina ngalo ungangitsheli ngaleyo nja yazwa. Yinja indoda yakho ngizwe ngithini kuwena? Yinja uLucas. Hayi bo girl, awukwazi phela ukuthi indoda yami kanjalo. Ikwenzeni? Hayi bo. Indaba vele? Indaba Phindile. Ukurephile uLucas bengekayenze lonto. Bengeke ulu Hayibo futhi unusheshe wazambela ke wena. Bengeke nje akurephe uLucas. Hayibo kade vele ngabona ukuthi uyamfuna. Ngeswazi ke kumthola. Besidakiwe yazi izolo. So what? Sonke besidakiwe. Ngiyazi ngizwile. Kahle wena. Kahle nje. Bengekayenze lonto uLucas. Hayi wami uLucas. Othi ngiyogeza futhi uyangiyanyisa. Ngiyogezela futhi. Cela mina ngikholwe. Phindile ngeke ngiyikholwe lento ekhulumayo mina ngoba ayikho lento ekhulumayo. Khohlwa nensini. Ha. Hayibo sisi ngeke. Yazi wena usikhiphile kumina. Usikhiphile kumina. Yani. Eish. Manje le nto ngihamba nasepatini. Ya. Ndoda. Ndoda. Ume mfethu, eish, eish, cha, eish, Hayi bo, endoda bekumnandi epatini izolo. Eish, eish, mfethu, eish. Iyo jongone manje ibhabhalaza sani yonwabile ro. Eish, ikhanda, ngifuna ngiphuza amanzi, yo, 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 eish. Ya. Yo, Yamuva ro. Hey ndoda kanti ula Haska ntoni mani uzongena kanje apha kanti mani. ulana Uyangibona nje. Dala ngikufonela mfethu, angibambi ifoni. Ntoni manje yakho ufika sozongcola nje. Sizongiphatha ngayo ikhanda mfethu, ngiyogeza mfethu, yo, eish, eish. Ey ntwana yazi mfethu kanti uphitheni ikhanda mfethu, uphitheni ikhanda mfethu. Ey ntwana phela ngenzile iflop izolo mfethu. Thetha mfo, thetha, thetha. Mfethu azi ngicathi ngidlongelele uphindile kanjani. Ima. Utshela uthini xa uthi ucinga uba. Mfethu. Ima uthi wenze ntoni? Angazi mfethu, Hayibo angazi. lo mjiko. No, ntwana phela bengidakiwe mfethu, understand nawe. Hayibo mos uyamazi mos lo mntana mos uyi-friend yechere yakho ungayenza njani ntoni hlobo? Ngiyayazi loo nto kodwa bengidaki plus mfethu uyangicasula mfethu ulibele ngishaya ngepane bekumele ngithini? Yeah man, okuwachebe izitress zakho usenangqondo man. Nawe mfethu kumele ngabe uyangiluleka nje. Hawu. Uyikaka yomntu. Ngaba bengithinta futhi. Yo, yo, kaka lomjita man. Awu Yeah. Nkosi yami. Awu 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 nazi ezinye izinto. Ntoni? Umashonisa ntwana. Ngine-surprises Ubethe uzofika phela fanda cabanga mfethu. In fact ntwana ngiyacela mfethu. Ngiyacela mfethu ngicaningele kuyena lo mthako. Ngiyacela ntwana yami, Utheni ufuna ngiyacela kuyena? mfethu. Mfethu angikho right nje nawe uyabona. Ngiyacela ntwana yami mfethu uzomasha nogalakatha mfethu. Ngizwe ukuthi lo mthako uthini. Ngeke kuthathe nasikhathi mfethu. Yazi angikho right. Ngiyacela ntwana, ngiyacela mfethu. Lo, uyasukulisa. Nawe uyazi ntwana Uyasukulisa. mfethu. Uyikaka yomntu man. Ngiyacela ntwana. Eh athi ngixele mfethu, athi ngixele. Mfethu, hey. Eh bona le shot yami Mfethu ayikho kanjani into ntwana? yami mfethu. Hey, Showcase boy. Hayi man, sithi showcase apho man unisokolisa man. Hey. Yo. Uthini? Hawu. Hayi bafethu ayikho-ke right le nto. Uniyala. Ey, ntwana yami mfethu, intwana yami izothini ngale nto le? Ey, mfethu yazi kodwa impilo. Ntwana, ya isini. Umayani, sithini nejampile first. Mashonisa ufikile uzokoleka. Mashonisa uzokoleka imali yakho mashonisa. Mashonisa first. Ya asumjonga uzokubona. Lucas ndoda Lucas masethetha naye ndoda ufikile uzola nemali yakhe lo akafuni hleli ba erumini. Wathi uzothini mashonisa? Ngifuna. Wena uncle. Sheshe basha. Oh uncle sithunywe uLucas, sithunywe kahle uLucas. Oh wow, hey, bafana bebhadi. Uphi umshana wachilize? Seyangicrossa manje. Hayi next uncle, next uncle. Kodwa uthe manje into ezincanyana ukuthi ufonele thina ukuthi simbambe. Xolo Rodman, bengicela ukubuza man. Senje 100% nyani interest okwazi ukusinciphisela at least into siyafunda from as students imali ininzi kakhulu le mali ufunayo. Bashana. Yini ngabe imali engikweleta yona? Ngicase ngidlela umagalobhe la. Eh? Ningi blind blind. Ukukhulu ngizobala ne weekend. Yeah? Nenye weekend futhi. Hayi hayi weekend azodlala. Weekend yantoni ngule? Ibashana. Singabhayizisani. Eh, Sure, otherwise izonginqumeka umuntu. sure. Imali ngiyayifuna. Sure. Manje Sure, hayi sure. Siyezwana. Hayi kho wena. siyezwana. Sure. Funa imali yami nje iphelele. Hayi sure. Imali Lucas uphi lo? Imali. Iweekend ngiyajwayela thetha nami mashonisa man. No wena uyajwayela wena uyajwayela mali uyajwayela. Yini? Iweekend yani le bantu mashonisa. Utheni? Lucas utheni? Uzojwayela amasimba la wena. Sehlisa umoya wakhe. Sehlisa umoya wantoni? Nje siqhela wena kwethina. Siqhela wena kwethina siqhela man. Hayi fusek bafethu anjani? Ifithi le kaka le. Welukazi. Ngijazi le nto mfethu ayikho right. Iweekend yani balolo mthithi. Mfethu soke siyikhulume indaba ye-weekend ntwana yazwana nami. In fact thetha man thetha. Ntwana mfethu angazi uzoyithatha kanjani. Ntoni thetha? Nithi khuluma baba. Niyola ntwana. Niyola Uzokhuluma amacheri lo mtshito sikhuluma ngelo kuzane baba wena uyajwayela. Lexa mfethu yazi ubhudile lo mntwana. Unjani? Udile ntwana lo muntu mfethu. Hayi mntwana. Bamthole la ntwana ka N2 cabanga mfethu. Hayi boy. Niyola wakho mfethu mfo. Niyola itheni yakho mfethu hayi ngempela. Hey, kodwa boys relax mfethu. Theni yakho mfethu theni yakho. Litho Theni yakho mfethu niyola wakho mfethu. Hey boy, qina guys, qina boy, qina boy, qina. Mfethu niyola wakho mfethu. Ah, fast. Easy, Relax, relax. Oh my God. No, it can't be. Oh my God. What the hell happened? Mbali. Mbali, yintoni sisi? Yintoni? Ah, phephisa mani, nxiba. Phephisa, phephisa, nxiba kuyiva ngoku loo nto phaa kwiyunivesithi. And andikho sure uba abahlali ba-aware ngaloo nto. Sukuma, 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 sukuma. Ndizo-organize i-prayer. Thula, thula, ndizo-organize i-prayer ndithethe nawe. Sukuma. Eyi, kubi, masithandazeni. Thula, man, thula, thula, thula. Phephisa kaloku, phephisa mani. Qina man. Thula man, thula. Senzeni na? Senzeni na? Senzeni na? Senzeni na? Senzeni na? Enough is enough. Sikhathele ukuhlukunyezwa abantu besilisa. Sikhathele abantu abahlukumeza osisi bethu, odadewethu abancane. Namhlanje sazi ukuthi who's next. Sihlele endlini zethu siyasaba. We scared for our lives. Asikwazi nanokuphuma. Asisakwazi ngisho ukuhamba siyijabulise nabangani bethu. Ngoba wazi ukuthi uzohlangana nobani endleleni. Awazi ukuthi olakho usuku lunini. Uzothagethwa nini wena? Sikhathele. Enough is enough. Yekani ukusihlukumeza. Sabathe ngesitolo ngiyasaba, ngesikoleni ngiyasaba, ngesontweni ngiyasaba. Ngigcine ngidecide ukuhlala endlini. Hhayi, nobhuti bami ngiyabasaba, omalume ngiyabasaba. Hhayi, ngikhathele, ngiyasaba. Abantu besifazane bayahlukunyezwa, babulawiswa kwezilwane mihla namalanga. Sithi kwanele, siyakhala. Hawu, kodwa imphefumulo engenacala, iy'ngane ey'ncane ey'nukubezwa zingazi nokuthi zoneni. Sithi kwanele, kwanele ma-Afrika mahle. Isono sethu is being female, is being born in these bodies, these patriarchal bodies, these rapeable bodies, these abusable bodies. Isono sethu is being female. My body is not a crime still. Ngabe kulandela mina. Am I next? Enough is enough. Isono sami ngumuntu wesifazane. Nkosi, Nkosi sikelela. Aluphakanyiswe. Izwa imithandazo. Imithandazo. Silwe noSathane. Anoma, noma sekunzima. Asihlukunyezwa. Nkosi sipha amandla. Sipha amandla. Sibe moya munye. Eyokubuza kwam okokuba senzeni na ingandizisela amanzi ngomsele. Okungcono mandithi ngxe mbizela wakwethu. Nokuba senzeni na, nokuba inkulu kangakanani na, uxolo lwethethe nasekhaya. Konke okweniwa ngomlomo kulungiswa ngomlomo, nto zakuthi, okungcono masithethathethane. Nisuke nazizikhova ezigama limbi, nisho ngamehlwa ngungqumakhulu asoloko ethe ntsho ekhangela amanina kungenganjongo yimbi ke ngaphandle kokuwabulala. Sihota mihla yonke phantsi kwemingxunya emnyama, asisakwazi nokulala obuhlayo kuba singaske siqabuke phantsi kwamatyholo amnyama. Nisixhaxhile, nisixhaxhela amaxhalanga ngaphandle kokwasizathu, nisenzela ukusithengisa ngentseni, kodwa nakuloo meko andibuzi sizathu. Uxolo matyetyana kowethu. Nisuke nazihagu ukungcola, nifotsha kumanina ngaphandle kwemvume, niwangcolisa, niwashiya igazi elimdaka, emva koko nibaleke. Sifana neempuku emehlweni ekati kuni, nizingela thina, thina sizimela nina, kanti senzeni kangaka? Nokuba senzeni na ke, uxolo nto zakuthi. Emva kokusiqwenga sisala sizizinja ukuzikhotha amanxeba, noma sithi siyakhala iinyembezi zethu azisasebenzi kuba akho nto ziyenzayo, nokuba ke besingakhala ezegazi akho nto zinakuyenza, kodwa nokuba soneni na, nokuba inkulu kangakanani na, uxolo nto zakuthi. Ngiyabonga. Angithi bhala mabhalane, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala nami. Angithi bhala mabhalane, uzongibhala nami, uzongibhala nami, uzongibhala. Uzongibhala nami. Angithi bhala amabhala uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Angithi bhala bhala uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Uzongibhala nami. Ngiyabonga baba wami ngokungilanda ehlane Zungibhale encwadini engcwele Baba wami ngikhokhele.